What is my type? Nginabo mafoyezi ngingajuli ngikhohlwa itype yami umuntu onjani. Ngikwazi ukuthanda umuntu ujule kusasa ngasamfuni. Lost and found. Nina ama-reflex ngawe nje yami. Kathi mina ngiyasihlanyela sham. Ngisihlanyela lento strong. Dingawa ngekhanda ngina 3 months ngisasemncane. Kithi mina bangitshela iqiniso ngoba ikhanda lami lisebenzi. Seta lami ka6 ngilokho ngumahlalela. 4 3 2 1 let's go. In the end, I don't care whether you love me or you hate me, just as long as I win. Unoshayama kulingina kulena masogi senemvobe gagana manje there we are stupid yeah with love now I'm getting money I can never get enough Shagonga shisadlamala came up from the god Sure, 30. Kama simsandela bamthatha banokubiza ngasimsandele lawo. Sandile. Kabali. Today it comes to another one. Today we're operating a blind date in Manche Fellas. Sponsored by Manche Fellas, this blind date, you know. Not alone. It's for Jack. Skip on. I ain't choose this life, I think it chose me. Oh shit, Tomela. Ubani. Okay, bafethu, this is a poko komora 99 manje. Small meters mathatha manyani. 442 formation, my man is just a lifestyle, I'm a salutation. Imani ngi sex man angazifika ngithola na. Bondo kama phondo bosingena ngqondo kodwa bafuna bani ukudika sonto. Ke mina ngizana nabantwana aba right, aba ready, aba relevant, aba delight. Bashota nje ngisprite kuthi babe bright, my man. Ngikuthengela isprite mngana wami yebo. Ngikuthengela isprite ngikuphayela icode. Sponsored by Manche Fellas. Sponsored by Manche Fellas. Okay, let's operate right now with it. So what is your type? I'm gonna put it something like unbambed. What is my type? Nginabo mafoyezi ngingajuli ngikhohlwa itype yami umuntu onjani. Damn. So now like more to physical unane crush or something, someone will be like, you know, I wish. Tsangi ngiqede imizwa ngisala ama feelings for amantombazana. Yini? Tsangi ngiqede imizwa ama feelings. Imizwa. Sana ama feelings. Yes. Ngikwazi ukuthanda umuntu ujule kusasa ngasamfuni. Lost and found. So not type actually. Type yini into le? Damn. What is your red flag? Inama red flags ngawe. Skeberesh. Ngawe ama red flags ngawe. Ngam. Yes. Mina ngiyahlanya angimameli. Angifuna ukujelwa ngangizokumamela ngamadlebe wami. Oh, can't. Never kumamela ngamadlebe wami. No, ngiyakuzwa. Red flag yini ama red flag kwintombazana ke? Ntombazana demand imali. Skeberesh. Ntombazana ethanda imoto zabantu. Yo, suzukuba kunamoto. Do you believe in girlfriend's allowance? Yini girlfriend allowance? Mama kukumela kuphimana urubaba khai mina. You don't believe in girlfriend allowance? Akani mesijolo semsebenzini na. Uzotokhoza bro. That's the reason you're uzotokhoza. Girlfriend allowance into zale emasansini baba Alex. Damn. Okay. You don't like njengoba usho una type ona nje lebona na something you just regular guy. Zwana namajita man. Most of the time ngihlezi ngisesijiteni. Mengefa labo American bazolikuka ibox lami. Or bazolishaya for sure. No. Izinja zami. Bafethu bagcwele ngalisansithi ngenxa yekheke ngitshelile na last. So ngina type. So ngoba mina ngiyakubona wona small mathatha small problem. Ngithi no mangenze plan uba ngikutholele something in a problem na in a small problem phakathi na inenkinga nalento ngiphethele yona. Uyabona so ngithi small mathatha no tshela mina mngana wami zama something kutholele something ngifisa ukugaya something ama notes into khona ukushela kusegazini ngeke ngidisappoint mara ngithanda ukushela alright uyiduwa nje nangishela ngamoya no fear. Let's just get into it, my feet. Let's just get into it. Let's get into it. Are you ready? I'm ready, always ready. Let's bulala ngeblind nakara. Let's bulala ngeblind nakara. Let's ngibizelela umuntu mngana. Man, afuna simblind lapha. Kamera on mngana ngibihebe la.
Six. How are you? Good, thanks, and you? Let me see voice. I'm good, thanks, and you? I'm okay. From now we don't use name, guys. You A, Njaka ne, usisi B. Yes, assist. Okay. A, B. Right. So I'm gonna just give you time, guys. Mani khulume netinzana wazana kanyana. Just gonna leave you a mic. Ngizonibuza imibuzo if I have a question or maybe ngifilo ngathi kunemibuzo kumele nibuzane yona. But right now I'm just gonna leave you with the mic. Nje am press bambi mic by gentleman, yabo. Bambe so mawukhuluma uyayibamba le kanje. Siqalele. Hello. How are you? I'm good, thanks, and you? Good. Ash. Oh. Ghost. Yo. Ash. To right, not to that. Yeah, you're right. Serious? Lokwazi like uthandana. Like, izinto engithanda ukuzenza. Yeah. Ngithanda ukuyenza inwele zabantu, yabo. Yeah, ngithanda ukuyenza inwele zabantu. Inwele zabantu. Like, I want to become a hairstylist and an actress. Ay, yakuzwa. Hairstylist and actress. Okay. Yes. Nice. What's wrong? Why you hleka? Ngishayinyana nje. Why ushayi? Ungabi shy. Oh, Ungabi shy. nginokuba kanje. Mara kuyanokuya ngizoba right ungasabi. Okay. Ke like into ofuna uyazi ngami. Ukuthi uyenzani for a living? What kind of a person are you? What do you like? What's your hobby? You know? What I do for a living. Yeah, uyenzani? Ungabi namahloni. Ngiyahasla. Phana ngendlela eziningi. Oh, uyaphanda. Ngiphanda edition. Okay. Ke mina ngithanda ukuhlala namajuda wami. Most of the time sitshelana amanga. Stream big. Fenge mali sinoko batla zaka yamanete. Yeah, mina into ngithanda ukuyenza ngihlezi nginamajuda wami most of the time. Okay. Yeah. And then, okay, ufuna ukenzani empilweni, yabo? Ukenzani empilweni like kanjani? Like what do you want to become? Mina. Biggest entertainer in Alexandra. Biggest entertainer in Yes. Alexandra. Okay. Gama lami lingakhohlweki. Okay. Ngifuna ukuduma njenge-Albani mhlaba jikelele Cape to Cairo, Madagascar to Morocco. Okay, so what kind of a person are you? Umuntu onjani? Mina umuntu asihlanyelayo oziphaphelayo ongathanda ukutshelwa ngoba ngimamela umuntu ngamadlebe wami. I can't. Kuyangihlula lokho. Kuyangihlula from esikoleni. Okay, I love your confidence. Love your confidence. I have a question. How do you feel so far, ngalendlela engikhuluma ngayo? Not bad, umuntu sharp. Kind, calm and connected. Oh, and how do you feel about A? Not bad, you know. The thing is, ukhuluma kakhulu, but as long as he tells the truth, then yeah. No, fair. A. Do you believe in girlfriend's allowance? Ngitshelile girlfriend allowance yani. Mele umama wakhe nobaba wakhe bamupha imali. Kanti besijole siyatohoza nasemsebenzini. Bhatalele kumncabuza kumbona kumhaka. I don't believe in that. Those are less until lezo. Do you want girlfriend's allowance? You don't want to? Nemali yami, right nemali yabafana, because once we break up uzothi mina marakota mina ngikuthengele lento lena lento. No, I'm okay. Do you
yini ama-reflex umbuzela yini ama-reflex ngawe ntombazana ngawe not in a boy in you ngami yeah is that hey ngiyabaphaphela abantu no uyaphapha nobu-forward yes nobu-forward yeah nokuba forward at times though in times that's a red flag yeah that's my red flag okay yini ama-reflex ngawe nje yami kuthi mina ngiyasihlanyela shem ngiyasihlanyela lento strong tingawa ngekhanda ngina 3 months ngisasemncane kuthi mina bangitshela iqiniso ngoba ikhanda lami lisebenzi setala ka 6 ngiloko ngumahlalela sathi alarm ka 6 ngokumahlalela that's crazy ngana phambili yes ngiliyawuthi leyo siswami yini ama-red flag emfaneni mfana ungakwazi ukuba honest mfana ungakwazi ukuba clean and kuba loyal those are the three yes okay how do you feel uthi yahlanda angavela ngibulali yo if ngahle ngezinto wrong yo kungashuba lapho yo ngiyasaba yo scared I'm so scared like so guys you don't have any question for Ntombazana? Any question? Yeah. Cala ngayo. Una any question for Uken? Umfowethu? No, angina question. Anama questions. Any question? Yini intombazana into angayenza be 10 off for wena ukuthi uyilahla? Intombazana ukuthi be 10 off game. Yeah, into angayisho intombazana be like that's a 10 off. Yo, ziningi shem. Cela abafana ongajoli nabo imali. Vakashela abafana emarumini une boyfriend. Akudlela ichufu. Yo. So do you think amantombazana sikakhulu adlela ichufu? Baningi mongabuza labafana labo tone ichufu uzokutshela ukuthi hey nginabumera by 5 bathanda ichufu like yo. Kulonkulu ucabanga ngapha leso sikhathi uthi umuntu wakho omdlela ichufu. Sithunzi siyawa kanje. Do you smoke chufu? Yes. Mara emfaneni ngiyazithengela ngiyazibhemela endlini yami. Yini red flag ngumfana? Yini 10 off umfana angayenza kuwe ube like that's a 10 off? Umfana if I like I'm going with him then angavela bona intombazana avela ambheke just turns his eyes on her instead of looking at me. No man, that's a total red flag. Red flag and umfana ohleze compliment amantombazana red flag. Umfana oyovela athi baby uyambona lo muhle or oyovela compliment mhlawumbe usisi wami or abangani bami or bavele bakhulume ku app red flag. If you can uyayibheja into umfana? No. Kwamele abe nemali yakhe nami ngibe nemali yami. Ungatshela umfana ongasebenzi? That's a hard one. As long as ukuthi yena uzazi ukuthi yena uzothola umsebenzi then yeah. Okay. Ufuna umfana onamaphupho nama-dreams? Yes. Okay. Do you think you have dreams and yini amaphupho wakho nje yapha? Mina my biggest influencer like Kasi. Siza abantu ama-upcoming artist. Ngiyabamba mina. Yeah, like ngifuna ukusiza abantu abone ukuthi Kasi ligcwele ngabo umnyopesi. Labafana abamanje bayaboshwa babhema ama-drugs. At least nje mongabathatha benzele into right bakhiphe busy nyana. Strata sibhadale man. And strata kusesethu sonke. Ungaboni mina ngiyenza ucansi nawo ngayenza no. Do your thing. Stay no lane. Ngayenza into ngoba ngiyayenza uzolimala. Yeah, mina amaphupho wami ukufuna ukuvusa iGasi lami. iGasi lami lalimali uyalibona nawe. Lalimali. Do you think we could example for iGasi? Kwabanye amaphethe ngoba ngithi bazi past yami. Abanye ngikude ngoba bazi manje present yami. Darotho ngitshela ngithi ngicharacter. And nginama character amaningi. Okay. So now do you think you're on character? Or you just what? How long was single?
Mina. Yo. Angazi. I don't know. Yes. No player chumi uyiplayer awusazi na nesikhathi singakana no single I just move. You just I don't look back. Why? For the bad. okay, what happened to your last relationship Ngaya? ungibona ngimthande kakhulu angibone ngathi ngiyislim angihlala phezulu kwenhloko ngamyeka ngoba mina ngihlanye ngiyasihlanyela ufuna ukuhlanyiswa inkinga yami ukuthi ngithanda fast especially umuntu meka pretend azenze ngathi une care for yena ningathi uyakuthanda vele ngifole in love easily but nokuphuma ngiphuma easily yes I'm that type yonke into is easy peasy like a puzzle Na kuyawuhlaluka. Kuyawuhlaluka. What happened to your last relationship Ntombazana? Ay. Mfana khona uyadina yo hayi. Uyabhora. Ora nje. yazi udini in which way Ungazama ukukhuluma naye akamameli ustaboni even though ungazama ukumtshela iqiniso but no. So what's the use? hayi qiniso leyo la isobhekana nenkinga mina naw mokhuluma nami ufuna kumamela mele ube romantic Oh, sharp ngangimamela. I'm saying like when I'm telling the truth. Sharp, you won't be able to believe me, but still listen to the side of my story before you listen to the other person's side. Because what if ukuthi lo muntu lo uzama ukusimoshela? You won't know. into yenza ukuthi manje singalast emjulweni into siwakumelanga sifaka abantu angithi lento sicele sithu Yes, siqale Lesiphelele that's sithu. why ngithi when it comes to a relationship, if this person wants to talk, ethi Njayam, can I tell you the truth about umuntu akuthi umuntu so uvela uthi wait, ithi ngibuza umuntu wami or avela kutshela ke mina sikutshela ngamina abangani bami bonke bayazi ukuthi angifuni ukutshela ukuthi kumele hamba yibone noba niyenzani kanjani ebangekho ngithi ngikushela ngilo nhlobo le mina ayivele emjulweni wami abangani bami abangeni isiqi hayi angifoni abavele sikhole basimoshela bekuwe manje nginomshado iphelile kanti ngenxa yokumamela abantu so hayi right vera kuto wenzani nobani kanjani hayi esilongo mina ngingaboni ngibonga lokho yabona hlombe man respect barowazi ukuthi kwenzeke ebumnyameni kuyavela ekukhanyeni and kungaveli kabuhlungu Awachita before? ke ngachita before mina ngichita ngoba ngiyathanda ngisuke ngenza umuntu njengoba ngitshela ukuthi ngithanda easily so manje ugcina abone ngadala oyislima thembele kimi bayashela nathi phela nami ngiyabona ithi ngiqome la ngoba ngiyabona ngale ku B yo bus liyahamba so ayingcone sambe ngama aeroplane yabona sifile siya emakapa plus ibus labambezela so aeroplane super quick in a hurry so fikile le eKapa in 2 hours and ibus mele uhambe a day it's a year cabanga kuseri kanjani ukujela nomuntu wane yonke kanti uyislim uniyamthanda kanti nakakuthandi yo yo Awachita before Ntombazana? never. Never do such a thing. Don't ever. Never. If ngayenza ngizoqhubeka ngiyenza so so qhubeka uyenza thina siqhubeka siyenza it's like ubhema ichufu mawungayibhema kayi-1 uzosazoqhubeka uqhubeka Are you still a cheater? andikutshelela ngina 4 years ngingajuli maybe manje ngaba umuntu osharpa will never know till I know hlezi ngihlangana namakoporoshi ngiyabona umntwana okucratch jotbhala igama lakhe abhala isikoporoshi yilo Sehlangana nabantu aba and like ngiyabona wena uzijoka ukuthi uhlangana nomuntu oright ngesikhathi esirong yeah. ayabhora lo nto leyo. Okay guys, anyone have questions? no Don't have a question? no I'm done Nyane yi-1 yakuthanda ukuphuma out no trimdala kuprimo
my size, my type. Ngiyakutshela, my height, my weight. Amara mina ngizokisa out. Mrs. Nabo ma 6 months usijolo. Yeah. Ngithanda. Hayi wena ungicela. Mala kumele ngongicele. Yimi ngizokupha ngitama I love bag. Ayithi Ngamgaya malini so? Yeah, depend. If you believe in Legima, any amount enginayo. Ngamsaphazela. Yeah, abanye mengibona ukudala akabelieve Legima ndo tax 15 rand. Take your time. Okay. No, Mela, now it's time. I think now it's time. You guys don't have any questions, right? No. I think now it's time to us to operate something. To Basbonanen. You know? I think it's kind of remember to Basbonanen, guys, because of we've been talking. How do you feel so far, Tomazan? Yeah, tugile, but I feel okay. Feel okay? Yeah. Okay. How do you feel, Mwana? I mean, I'm not bad in reading. Ngifuna ukumbona nje ngizovoice ngathi ngilosi. So ngifuna ukumbona. Funa ukum-analyze. Analyze. Funa ukumsiya. Maybe ngenzeka ngimbophise after le show le. Thola maybe angayitshontsha inhliziyo yami kwazi bani. Eish. Fair. After sivula le khunja ngizonenzela ubani maybe nizwa. Eish guys, there's a lot of noise. There's a lot of noise and send out when we spawn khona ukuba busy. Getting more famous right now. Oh, lighting. Getting more famous right now. People that pull up here. Yeah, I understand. What I'm saying, come to Manchevillers and boycott us, guys, please. Nganam, kwe. Hey, wala. Nganam is cat. Then now, how do you feel so far? I'm not bad in reading. Ngifuna ukumbona. I like to you though. If you didn't subscribe, then can you do that? Go to 10K right now, bro. On Cap. Follow me on IG. Follow me on TikTok, on Facebook, everywhere. The Pretty Ghost on Facebook. The Sim Tandless. Guys, ngikota kuvula kayinzo guys space bani maybe nibonane niyabona yantu. Just pick it outside. Ah, ngule guys space. Pick it outside. Ngonyala. All I know, when I make people fall in love, I feel so happy. Don't lie to you. I'm gonna count to 5. You guys are gonna suicide the things. And so the 5 until 1, and then 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Yeah, you can say. Karen Forbes. Yes. No, I think shifting right now you say your name, everything, anything you want to add. Mara kutshela igama lami lamaphela ngithanda ukulikhepha. Hello. Hello. My name I'm Small Metas 923. Small Metas. Mathata Manyana. And you are? No Maswaz. No Miniswas. Yes. Oh, Trimtala Cream Extra Mozzarella. Shibabudu Shibab Karen Forbes. Right, man. Right to Ninja. Born right to read, relevant to delight, shut and spread good to be bright. Yes. And got to shy so. Ish. Angijwayela ukuba like phambi kwabantu. Ne. Amela ngibasaba abantu. Lapho ufuna ukuba hairstylist ne-extras usaba amehla abantu. Angijwayelanga. Makujwayele. Right man, let's serious. Ghost. Yeah, phela mina igama lami alikho too much. Funa ngazi nokuthi ngihlala phi. Well, how do you feel? How do you feel? How do you feel? I don't know. Rate him out of 10. 7. 7. 7. Why 7 though? 3. Hey. Ngithirambe nophapha zona abantu abakhuluma kakhulu. Rate him out of 10. Mina ngiyamuphi 11. Ichanda ta.
Center Park, Rimtala Prayer, Max Mozzarella. How do you feel? Do you really want to know this girl so far? We are following Maznon or? Yeah, Maraiga cool. Yeah, cool. It's okay, maybe 2 minutes. About every 25 car is at 27, so come back. Mfuna nje uzamu. No, mfuna mina nikhulume without me. You understand? Mfuna nikhulite bond without. Atsufuna wena ukhona. Shy mungu akasifikise sababantu. Okay, khulumani ke ngibambe mic zibengela. Sibambele mic. Okay. Khulumani. Sibambele mic. Ladies first. Khuluma my love ungasayi. Ntini like Mayini. Anything ufuna ukuyibuza about mina? so ukhulela like us. Yeah, born and raised in Alexandra. I'm a Rotweni straight. Okay. How do you feel about Cassie Chance? Kasi Jens. As fun as it's different. Indaba nesifanisi. It's fun. Alright, asikhulumela, how do you feel about Cassie Chance? Yo, I turn off. Why? Like I don't know, but it's just a 10 off. Like I don't know why, but like Cassie Chance, I just don't feel them. Afona ngahlala esihlungwini ama-babs. Fona nga-change location ngibe ama-babs ngikhulume nesilungu. Asifuni isilungu for wena. Sikhulume nawe 2 hours 24/7. Hayi ngadlala ngeke ngichange ghost mina ngikanje. Yazi ngihlezi ngigate West Phakeme waya. Mara ngijudge right surata mohle kakhulu for Cassie Chance. No. Hayi, simala kakufanele ngakumosha ingqondo. Kosinye ingqondo. Ayibo, njani? There's nothing you want to know about a girl? Like something you want to know about a girl? Something? Mina sengimjudgile. So mjudging. Sengimjudgile ngoba umina. Okay, awusitshela umjudge. Angiyazi batonjudge book by its cover. Yeah. Mara mina sengimjudgile. Awusitshela umjudge kanjani? Na akekho bad mara uyambona ukuthi yena ulo muntu lo ukuthi meka khona empilweni yakhe ngakubonisa izinto ezi-right. No, yeah. Mara ukuthi mina ngingafuni ukuchange ngi-right ngisayenza izinto ezi-wrong. I'm not ready. Wrong, right, wrong. Ngikutshelela u-609 wasibina. Futhi kasoto egcineni. Ethi.com alala ke ululu. Alala ke ululu. Ntombazane, how do you feel about the wrong, right, wrong? The way ayisho ngakhona ukuthi uyenza izinto eso. Mara ngibuze eziphi ezi-wrong. Yiziphi izinto ezisho? Alright, mawuceqiniso but the way uyibeka ngakhona it's so nasty yo. Uthanda umuntu honest ngoba nawo honest. Like the way uyibeka ngakhona. Kumele ngibuze ukuthi eziphi ezi-wrong. Kumele ngibuze eziphi ezi-wrong. Okay, guys, I think this is end right now. You want to end? Have the last question. Do you think, guys, this is a match? That's why ngithi kungaba imatch kimi. Eyazi ngitshelile black and white zebra my favorite animal. You think this is a favorite match? No. Why do you feel like that? The Goldie. Ma Goldie. Yo, ish. Uqoke piskacha. Yena alright, yena alright. He's dark skinned, you know. Alright, but ish. Papa, gold. The way it's going, I couldn't keep. It's going on, 609 wrong right. Angeke ngizogcoka njengawo wonke umuntu mele ngilishaya ngendlela yami. Ukuthi izongirecognize nakusasa ungangikhohlwa. Yenza noma ubheke music video ubona umuntu agcoka ikepisi kanje ukukhumbula ukuthi ke ngaba nalehlanye lesetala mla ka6 lokho lumahlalele. Umuntu ongafuni ukukhohleka. Guys, this is not a match. I'm not gonna, guys, change handles ukuba kufollow and followane. Ubani on TikTok abantu bakwazi abafuna ukufollow. Kolaba bafuna ukungifollowa ngo small matters mara ngo small matters 923. It's your girl Kitty _Han _ Okay, we bakuthola kuphi? Mina ngitholakala Alexandra yonke. First until 22.
Anyway. Like socials. O social media mina kakhulu ngiku TikTok, Instagram angiyithandi. Kakhulu ngiku TikTok. Thola ngakuphi ngozana? Mostly TikTok. Instagram, I usually don't have it and use it. And then Facebook. Okay. Kama mina nguSimthandile Faith abangithanda bangibiza ngayo Simthandile nalo ngithandile ngibiza ngayo Simthandile bafethu. Can you kindly like, share, subscribe? It's kind of crazy. If you can just like this video, comment below, and kindly follow me on IG, The Pretty Ghost, on TikTok, The Pretty Ghost, on Facebook, Simthandile KwaZulu. We out of here, man. I don't think this is a match. I'm telling you, I'm going Kabul. I'm set yonke into like ngibeke phambi kwakho so yonke into. Ngiyambona ushaya. Ngithi ngizomdlisa. Ngithi le yabo Romeo and Juliet. Marushaya. Ngisetela yonke into mfana uyangibhayizisa. Small ngikaya yonke into to operate nayikota nayigawula bofethu nayikota ngithi umjida mamba gawula akagawuli nayidrinka akagawula kuphethe kufuneka mina inside. No, it's okay, sivaleni guys. Share, subscribe right now. I'm out of here. Don't look at that social media all day and see what niggas got and just start losing your mind. Niggas grinding for this shit.